Madoda, bathe abanye ngithela ngayibokolo, bathe mina ngithi ngithela ngayibokolo, kuyibokolo mase noma ngozo mhluke. Hele nje, kanti mina ukuthi ubani uVincent uthi apheka madoda, bathi uyayiphila ngempela, uthi kubuka qotha ingoma emnandi yakhe ungubele ethi masithandaze, uyawona umhlaba wonakele. Umhlaba unonya manje, umhlaba usukwenzeka lezinto nathi esingayithandi. Hey madoda, hey madoda, umlalelo wesofaka kumnandi kakhulu kuba nomsakazo wakho nje. Ewu madoda, imizuzu nje sisho ngokuphela emsaleni ukuthi nami ngiyidede inkundla, nami ngibaleke ngihambe ngiyothi ngiyavumula, nami ngihambe ngiyothi ngiyalala. Kanti-ke ingoma ebesiyiphethe namhlanje besiphethe yena umalencane madoda ethi ngamane ngiboshwe. Hele nje, sase sidonsa nayo ibhubesi elincane madoda bethi indlela zakho, sase sidonsa nayo obusmani madoda featuring Sinikiwe bethi emendweni. Hele nje, sase sidonsa naye kumazulu azayithola madoda ethi ungidlisile, sase sidonsa naye udongaliwile madoda ethi umola. Isizwakelela-ke bakithi eyikuyiwona ihlabanile madoda yawile ngamalengiso, yabashaya yabaqoqotha amakhanda ngampela lensizwa-ke madoda. Ngitshele nje khona la emsakazweni iVoice FM siwinele yona i-interview madoda. Lensizwa ihlela nje nayo ngenxa yokuthi ikwazile ukukhankasa yathola amavoti ayo amaningi. Ngibonile nje ithi khuphuka lapho kabi, ngasho ngathi mna khuphuka ngisho kwehlela-ke mfokababa umhlali bemazi ukuthi te kanti bekhona naye umjaji madoda, umjaji ethi amansense. Umjaji-ke yena ube unombolo 2 umjaji ngamavoti wakhe ehene nje nawo angaphezulu kuka-100. Kanti-ke naye umathambe emathangetshitshi ushilo wathi iqiniso alikho, iqiniso alisekho ngampela. Masikandi, masikandi wawukhona lapho kusekhona amaqhawe. Ngase ngidonsela naye intokazi lana ikhwini yamathuthi madoda ethi amalungelo, ngase ngidonsela naye inkomo emnandi lelisuka kuyona yakhe ungubeli esho kamnandi ethi masithandaze umhlaba wonakele, ngase ngidonsela naye umfana wempondo madoda wethumendo, uthola ngenhlonipho umendo, uthola ehe ngokweyithoba nje madoda emzini. Ehe nje, kanti ngidonsele naye ingoma yakhe uSibiwe, uSibiwe madoda naye inxele lekangcwele madoda bethi ngifane noJobe madoda, ngibekezele nje ngifane noJobe. Ngase ngidonsela naye uthi uDr Mncube madoda noBadumile. Hawu madoda, hawu madoda, hey madoda, eyisho kamnandi ingoma ethi esidalelwele. Hey hey, khuphukile, khuphukile naye lensizwa le, khuphukile ngampela, khuphukile. Ngizwile ukuthi cha, hayi ngeke, hayi ngeke, qhubeke nje. Ngase ngidonsela naye umntangalahla madoda ethi imithandazo yami, imithandazo yami ukuthi siphumelele sonke. Hele nje, emhlabeni nje siphumelele sonke. Ngase ngidonsela naye ingoma emnandi yakhe uFem ethi amashende, amashende ayachitha umuzi. Kanti semsakazweni wakho iVoice of FM siletha intokozo, akasigijime kanje. Asazi bakithi. Yakho yethu sonke ngaso sonke isikhathi. Letha intokozo.